uma ekulekelwa umpostoli lo mama ngibone kunemshado restorewayo. Yebo. Ngibona uNkulunkulu enze restoring khona imshado restorewayo. Ngibona uNkulunkulu angazi ithini into kaNkulunkulu nento yomshado kule ndawo. Kodwa kunento uNkulunkulu azoyisebenza kule ndawo. Ayiqoqala ilungisayo imshado emakahle ema ibe sebuNkulunkulwini imshado ezothi mayihambe igcwele uNkulunkulu. Iholwa umoya oyiNgcwele ingenza intando yayo yenza intando kaNkulunkulu isebuNkulunkulwini. Bangizona abantu balapho ngathi uNkulunkulu songimuni uyarestore ngiyabona uyabuyisa uyarestore uyalungisa uyalungisa emshado yalungisa iqondiswa kasemishini yaqondiswa yalungisa imiswa kahle ngoba simshado nje hey kodwa uNkulunkulu oletha covenant abantu bakhe imshado ebilahlekile izobuyiselwa ngenxa kaMbongo.